wethombo wethombile. Wethombo kodwa yini zuluboy? Awukhuze kobambekwe manje. Usuqalaza emgaqweni. Usunoqalaza. Usuqalaza emgaqweni. Kodwa yini wespringbok? Yini wespring? Uhamba ubringele kude wespring. Uhamba umalewe egcini. Ungenapho ebacekile, ungenapho uhlanganaphi? Usungiphaphela wena. Lokhulu kuba liswapha. Nengisophekile. Usuka ngisicrefe wena. Usuka ngisicrefe awume kancane uphole into ngiyashisa. Ugqokile mawugqokile into egqokile. Ngisamile ngegama lami lithi 80% discount kaShane. Hamba uyothenga ishethi elihle Zuluboy. Ayosikhothi ogqokile. Zuluboy mlaleli. Uyahamba uyodownload i-app kaShane. Uqama phansi nge-account yakhe entsha, uvula account entsha. Ungena phakathi kwe-app ufake i-email yakhe entsha. Mawuqeda i-email yakhe entsha, uzohamba ngoseshe le code le. Masiyithola le code le, uzoba ngesithi 80% discount. Uyizwebona ikhodi isivelele. Uyobe usuthenga impahla zakho oyifunayo. Awuyibambe wena. Usuvutha, manje usuyavutha, uvuthekile. 80% discount kaShane. Phuthuma uyoshintsha ishethi, uthenge ishethi elisha.